UShembe wakuqinisekisa ukuthi ubuNazaretha ngeke buphinde buphele kuze kubhubhe umhlaba bukhona, kodwa lokho wakuqinisekisa ngesihlahla esasilaphana-ke eHarrismith eNtabazwe. Lapho khona waqinisekisa-ke ngaso lesi sihlahla ukuthi ubuNazaretha ngeke buphinde buphele, noma kungaba khona umuntu okuphazamisayo, noma kungaphuma ithimba labafundisi lishumayela kanjani, ngeke buphinde buphele ngoba vele labo bafundisi babevele bekhona ekuqaleni bangamfuni. Ithimba nje labafundisi elakhishwa abamhlophe ngesikhathi befaka-ke inkonzo zama-missionaries ababesuka nazo-ke phesheya. Bambopha kuShembe, bamenza yonke into, bamshaya, bambopha nje emthunzini, waboshwa khona, kube seNdwedwe waboshwa khona, kube seVerulam waboshwa khona, kube seshowe waboshwa khona, waboshwa nje ey'ndaweni ey'ningi. Wabahlula-ke nazi iy'bhamu, babey'phatha iy'bhamu namajele, bahluleka ukuthi bamnqobe ngawo ngoba wayephuma khona lapho kalivule ingidi engaphethe key, yaphuma ney'boshwa ey'shumayeze ngaphandle, baze bamyeka beza benze i-propaganda ukuthi uShembe wandiza, sebesebenzisa ubaba umongameli wokuqala ubaba uJohn Dubela Ngalibalele, sebampublisha kwiLanga ukuthi uShembe wandiza. Bazama ukuthunanza isithunzi sakhe ukuthi angalandelwa abantu, njengoba nibabona abantu begcwele babemlandela, bemshaya-ke lamabhunu owayehlangene-ke owadeni-ke nabantu abamnyama. Kodwa-ke wathi batshela, wathi nesibole isihlahla esila emnyango, uma mina ngingathunyiwa uNkulunkulu siyowa sibole siphelele enhlabathini, kodwa uma ngabe ngithunywe uNkulunkulu lesi sihlahla esila emnyango siyowa siphenduke siba amatshe. Ingasi-ke lesi sihlahleni esibonayo wabheja ngaso, wafunga ngaso, wathi ubuNazaretha lobu engibusungula ngeke buphinde buphele kuyoze kubhubhe umhlaba bukhona. Ngisho kungafika muphi umfundisi ezoshumayela athini, uyoshumayela kugcine kanjalo, kodwa ibandla lolokhu liqhubekile landa ngamandla. Ngakho-ke iwona-ke amazwi la uShembe asishiya-ke nawo samaNazaretha nabanye-ke. Ingakho-ke sibona-ke kufika omongameli, kufika opresident, kufika yonke uhlobo lomuntu, kufika obani, nabanye bayahlubuka emabandleni abo bazongena la. Abanye bemphupha balele uShembe bayizele bona la ebandleni, ngaphandle ukuthi uphuma amaNazaretha ayoshumayela ngaphandle, ngoba amaNazaretha awahamba ashumayela ngaphandle, angena umnyango nomnyango kuthiwa uthe uShembe sizokubiza, kepha abantu bayiphendukela bona, ukukhombisa konke lokho, kukhombisa ukuthi uShembe akayena umuntu lona ofana nathi thina bantu. Ngakho sibonile lana kufika oPresident Nelson Mandela, ubaba uJacob Zuma, ubaba uCyril Ramaphosa nabanye nazo zonke-ke iy'khulu. Asikholelwa-ke ukuthi-ke uShembe uyinyanga, kepha sikholelwa ukuthi uShembe uyinkosi. Akayona nje inkosi ngegama, uyinkosi kepha ngemisebenzi, engangokuthi bayezwa bangezwa, bayabona bangaboni, bayaphiwa abantwana abanganabo, bayasukuma kwama-wheelchair abangakwazi ukuhamba, bengathintwanga umuntu. uShembe akabathinti, akabathandazeli. Kubona bonke abantu abasuke besinde kaShembe, akekho uShembe asuke wambeka izandla ekhanda wamthandazela njengoba abafundisi bey'nkonzo benza ngaphandle. Ngakho asikholelwa ukuthi uShembe umfundisi, futhi asikholelwa ukuthi uShembe uyinyanga, akayona inyanga ngoba akabhuli ngamathambo, akenzi lutho. Ikhona-ke lokho okumenza inkosi uShembe, nanokuthi kaguqelwe abantu abangaka, futhi nokuhlukana kwebandla emaNazaretheni bayakwazi ukuthi kuyiprofesi lokho wakusho ubaba uShembe. Waze washiya isihlabelo esithi wonke amaNazaretha awabe munye, abe njengebumba likasemende.